Lokho kwenzelani na? Ukwenzela ukuthi zonke izifiso zakho zifezeke, ngoba uhamba nomoya emuhle, uhamba nethongo elihle lisuka emanzini. Ngicela ukuthi wonke umuntu njengamanje uyathula, ucabanga imithandazo yakho, ukulungisa izinto kwakho, and then siyahamba sonke. Sizwana. Ngoba thina siyayithanda, Siyayithanda impande yezintombi. Ngoba thina siyayithanda, Siyayithanda impande yezintombi.